Sizofunda-ke incwadi uMathewu 25 sibuke ivesi elilodwa ivesi leshumi. Kukhona into enginothisayo la ukuthi umphathi wohlelo lokhu qalile ukulalana kwebhizinisi Ndumiso yonke amaculo akhe athi awancike ekubuyeni kwenkosi. Ngazi noma ngibingelelile noma ngibingelelanga, kodwa-ke siyathanda ukubingelela umphathi wohlelo osishayela insimbi nabasiculisayo. Sibingelela obaba nomama, intombi ney'nsizwa, nabavakashile abasivakashele namhlanje. Siyababingelela egameni likaJesu Kristu, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyafunda-ke bazalwane verse number 10 kuMathewu 25. Kuthi-ke zisaya kuthenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni, kwavalwa emnyango.
Asicela ubaba uJobe asibusisele izwi lenkosi. Baba uNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, siyabonga imini yasekuseni ngezwi lakho elinamandla elingamandla. Siyabonga uNkulunkulu othongcwele ukuthi uzokhuluma ngalo Nkosi yethu, sifisa ukuzwa wena kuphela. Siyathandaza ke uNkulunkulu othongcwele ukuba imisindo yonke emelene nezwi lakho ingabi khona. Ngakho konke uNkulunkulu othongcwele okungafuna ukuphazamisa izwi lakho ungenzeki. Siyakhuleka ke uNkulunkulu othongcwele ngezwi lakho oshilo wathi lisephula imisedari yaseLibanon ukuba lenze njalo, lenze umsebenzi kithi ize ibuye iNkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Mhlawumbe umuntu akadlulela kuqala ngoba kuyenzeka okunye ukukhuluma ngengqondo ungafiki kukho. Njengoba bengekho phakathi kwethu umsebenzi kaNkulunkulu uyakubiza ukuthi benomama bahambe ikhathi eyinyungana bengabikho phakathi kwethu. Sisale-ke thina njengabantwana basekhaya senze lokhu abasithume khona siwenze. Ngenzela ukukhulula abazalwane la ngizwile omunye umzalwane laba akade bela phambili ukuthi bayishilo ubaba ukuthi ngelinye ilanga mayithola ithuba kakwefike bevakashe enkonzweni angaphatheki kabi ukuba ebona ubaba engekho. Umsebenzi uthanda ukuba mningi kakhulu, awuthanda ukuba mningi kakhulu. Kuyamphoqa ukuthi ikhathi eningi mhlasimpe angabikho phakathi kwethu, kodwa-ke siyethemba ukuthi-ke lokho uNkulunkulu akuhlelile kuzokwenzeka. Amen. Siyabonga kakhulu-ke. Uke wathi ijwabu kancane ubaba, washo wathi banemvuselelo emuntu, kwase bakhona izinto ayishoyo enkonzweni le asinikeza yona usuku nosuku. Asethi uyakumenga nawe ukuthi useduzana sondele nolalelayo lalelisise. Hhayi, kuyezwakala, kuzwakele, kusazozwakala. Amen. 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 uMathewu 25 uthi Zesayi ukuthenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa emnyango. Imigomo yokuvala umnyango ijwayele ukuba mbili isikhathi esiningi. Kuyenzeka kuvala umnyango ngoba sekufanele ukuthi abangena ngaphakathi sebephelele bese kuyavalwa. Kwenye ikhathi kuyenzeka kuvala umnyango ngoba niphuma nihamba kungezosala umuntu endlini bese niyavala nikhiye. Umuntu ojwayele ukuba senkingeni oyefike sekuvaliwe emnyango ngoba ukhiye usuku kulona ovalile. Uma efika njenganamuhla nje basila kulaba abangashiyanga muntu ekhaya, uma kukhona ufika nokhe ayibesezwa kuthulekile ukuthi abantu abekho la ahambe. Yini edala ukuthi ahambe? Kuvaliwe emnyango kwakhiwe. Lana sibhekana ney'ntombi ezilishumi, indaba nje ejwayelekile eney'ntshumayelo ey'ningi ezahlukene. Sayizwa ngathi sisebancane sakhula ishunyayelwa kuze kube namhlanje nathi kanti sizokhula sishumayele ngayo. Lana siyazi ukuthi uJesu mayeqalekisa umfanekiso wey'ntombi ezilishumi ukuthi wawendlala kanjani, wawenaba kanjani kubantu noma kubafundi bakhe wayebatshela ngawo. Kodwa-ke wasiza nathi ukuthi kube khona esikucoshayo, kube khona esikufundayo kule ndaba. Siyazi ukuthi uJesu endlalela indaba ukuthi iy'ntombi lana zazilishumi zathabatha iy'bani zahamba zahlangabeza umyeni. Kwafika isikhathi lokuthi umyeni alibale zozela zalala.
kwase kufika isikhathi noma ihora umyeni afika ngalo kwakhona umemezayo othi vukani nangu umyeni usefikile. Zavuka intombi zonke zilishumi zathatha izibani zazo zokhela kwatholakala ukuthi phakathi kwazo khona engenawo amafutha. Zakhala lezi ezingenawo amafutha ukuthi sipheni amafutha kwawenu ngoba ezethu izibani ziyacisha. Zicishiswa yini ukuthi amafutha azinawo. Zathi-ke lezi ezinawo amafutha hambani niye kwabathengisayo nowathenga ngoba funa engaleneli amafutha esizonikeza wona nathi asishodele. Indlela elula hambani niye kwabathengisayo niyowathenga. Kusho ukuthi-ke zathi ukuzwa lokho zaphuma zahamba zaya la kuthengiswa khona amafutha emnyango kwavala. Mase kuvaliwe emnyango umyeni ongaphakathi umyeni sezokwenza lokho abekusukele lapha ayisuka khona. Uma-ke sibuka indaba yalezi ntombi sithola ukuthi zonke zazisesimeni zokuba zintombi. Kusho ukuthi zazi kumele ukumlindela umyeni ngoba zonke zizintombi. Siyibuka le ndaba ukuthi intombi-ke uma ubuka Isambulo 14 verse number 5 kukhona okushiwoyo ngazo. Intombi ezazimele ubungcwele. Zonke zayibukeka zizintombi ezinabo ubungcwele zikulungele ukuhlangabeza umyeni. Bese kuthi-ke zonke ziphethe izibani zazo. Izibani ezisho ukukhanya ezimele uJesu eyokukhanya kwezwe. Ithola kahle le ndaba uma ufunda uJohane wokuqala ivesi lesine phinde uJobe evesi number 9. uJesu ukukhanya kwezwe. Kusho ukuthi izibani ezaziyiphethe zayimele uJesu eyokukhanya. Bese kuzothi-ke okwesithathu sithola indaba yokuthi ezibanini eziyiphethe kukhona ezazingenawo amafutha. Amafutha-ke amele umoya ongcwele. Kusho ukuthi kuphethwe izibani nje laba baphelele ngoba umoya ongcwele abanaye. Umoya ongcwele abanaye. Laba baphethe izibani ezinamafutha kusho ukuthi bamlindele umyeni ukuthi ma efika bazokwenza intando yomyeni njengokusho kwakhe. Ngamanye amazwi balungise isikhathi sisekhona yonke into abayenzayo bayinikeza isikhathi. Kuzothi uma sekuthiwa nangu umyeni bokhela izibani zabo ngoba zinamafutha. Laba abangamlindele umyeni ngokugcwele nangokupheleleyo bathatha izibani ngoba bebona abangani babo bethatha izibani. Kanti uma kuzohlangabezwa umyeni uphatha izibani nathi asiphathe nezethu ukuze sifane nabo. Inkinga ivela la sekufike khona umyeni ukuthi lezi izibani abayiphethe azinawo umsebenzi ngoba amafutha awekho. Umbuzo uthi njengoba kusebusuku behamba beyothenga amafutha la dayisa khona kazi bawafica yini?
Kazi bafika kusavuliwe yini? Ngoba asizi uma bebuya noma babuya amafutha sebewatholile. Noma babuya ngoba bengenayo indawo abangaya kuyo ngoba kusebusuku bayazi ukuthi abaye bocela la kade belinde khona. Mhlasimbe kungenzeka bafumana umusa bamukele. Sizobuka indaba yokuthi isibani osiphethe sinawo yini amafutha na. Ngoba enye izinto ebalulekile njengabazalwane nanjengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi ekukholweni kwethu asihambe siphelele. Ingabikho into esizokhala ngayo. Yabona uma umuntu mhlasimbe esanda kuthenga imoto noma engakajwayeli ukusebenzisa imoto. Emotini laba baziyo abashayelayo kunezinto ezibalulekile ukudlula yonke into emotini. Khona ilokhuzana uthi olukhomba upetrol ungakanani emotini. Bese bakhona uthi olukhomba ukuthi imoto iyashisa noma ipholile na. Lezo zinto ezibalulekile ukudlula okunye. Ngisho ukuthi okunye kubalulekile ngoba kukhona okungenzeka ngingakubali okungakumisa ukulalisa ehlathini noma uma umuntu efundisiwe wangajwayeza ukuthi amehlo akhe engasuki lezi zinto zombili, uzoyizwa imoto noma ibone iyintsha izwe ukuthi ihamba kamnandi, adlule egaraji upetrol angawufaki kanti uthi seliyamkhombisa ukuthi upetrol usuya ngokuya phela. Ahamba aphinda adlule elinye aze awadlule onke amagaraji. Kodwa la sewadlulile uthi bese lihlala phansi imoto bisinqaba ukuduma. Aqala ukuba senkingeni. Uma bethi bayabheka abaziyo babuza inkinga vele ethi angazi vele yacisha. Angazi ukuthi imbangela yini. Bethi awushaya ukhiye. Ma beshaya ukhiye ezwe lona ukuthi ingathi inkinga upetrol. Ethi uke wawubheka upetrol athi cha ngubhekana. Methi yalunguza uthi lihlezi phansi likhomba ukuthi upetrol awusekho. Ebese ethi-ke usenkingeni-ke ngoba amagaraji wedlule onke ngayo yabo kule ndawo usukuyona akusekho igaraji elikhona. Iyenzeka into efana naleyo ngenxa yokungaqapheli. La ekukholweni khona izinto ezenzakalayo uma sikholwa. Kuyenzeka silingise abanye abantu ekukholweni kwethu. Omunye ngabe umlingisa ngokuhlabelela, omunye umlingisa ngokuthandaza, omunye umlingisa ngokushumayela. Kutholakala ukuthi into kufanele uyenze wena awunaso isikhathi sokuyenza. Kuzothi la sekufuneka umsebenzi kutholakala ukuthi awukho wakho umsebenzi ngoba sonke lesi sikhathi ubukade ulingisa abantu. Into eyenzakalayo namhlanje ekukholweni. Uma umuntu efaka imask ebusweni, angisho le besijwayele ukuyifaka ecorona, sengisho le mbozo ubuso. Uma efake lo mask uyitshela ukuthi unjengayo imask. Akwenze konke akwenzayo wena wazi le mask ayifakile kodwa umzukwana eyembula eyisusa imask ubona ukuthi kanti usibani unjena ebusweni. Nokukholwa kwethu kulezi insuku esiphila kuzo kunjalo. Zisaya ukuthenga kwavalwa eminyango. Ezazilungele zangena naye emshadweni umnyango usuvaliwe. Yini ekhiphe laba bantu kade belinde bonke kanye balala kanye bavuswa kwathi umyeni sefikile. Yini uma sekufika umyeni baphume. Into abakhiphayo ukuyofuna amafutha. Umbuzo ke namhlanje uthi isibani sakho sinawo namafutha na? Jesu uyabuya. Zinsuku zokugcina.
umkhonza kanjani uJesu ebuya? Ngabe unawo amafutha esibaneni? Yini enye into eqeda amafutha? Enye into eqeda amafutha kumzalwane kuyenzeka kube yinkani. Yabona kube nomuntu ongafundi ukutshela. Umuntu nje wazi yonke into ongafuna ukutshela. Umuntu ongakhuzeki. Kuze kushiwo ngisho enganeni, hayi. Nafiyela lo ungecothi lapho ufuzuyise. Na bese mdala azisho ngambedela mina. Fuza ubaba omkhulu mina ngenkani. Fanele kulezi insuku esiphila kuzona abantu bayeke ukufuza oyise mkhulu ngenkani. Kodwa babafuze ngokukholwa nangenkambeko. Akuyiphele le ndaba yokuthi uma ufuna ukuya kumzalwana uqala ucinga ukuthi kodwa ngizongena kanjani. Ngoba khona abazalwana abangangeneki. Khona abazalwane abahle uma sibabona silapha enkonzweni. Uzumncomo uthi usibanibani ngendlela ahlonipha ngayo. Ngisho ingane uthi uma ikhuluma azabambelela edolweni, kanti mayi musondela kuya lifakwa. Aphela amafutha. Ayaphela amafutha ngenxa yokungayiphathi kahle. Aphela amafutha. Usale ungenawo sekuyobonakala ngosuku lokugcina. Bengizothi isihloko sami ake simnxuse uNkulunkulu asivula amehlo. Sibuke manje ukuthi kaze amafutha akhona nesibaneni sethu. Ngoba ukubona ngosuku lokwahlulela kuzobe sekulate. Kanti mhlasimbe besingakwazi ukuhamba siyolungisa indaba yethu. Sithi Nkosi ngisize kubuyela amafutha esibaneni sakhe. Buka lamantombazana ayisihlanu achithe isikhathi sawa yeke izinto bekufanele ngabazenza ayohlangabeza umyeni. Uma sekufika umyeni engena bona babephuma bephambana naye. Sekuvaliwe emnyango. Sithe kuvalwa igaba ezimbili kuyenzeka abangenayo kuvalwe. Ngoba sekufile kuyenzeka baphuma abantu kuvalwe emnyango. Laba yayingasekho enye ishansi yokuthi kungase kuvulwe ngoba bathi bephuma kwakusale kuvalwa kunabantu ngaphakathi. Uzothini uma uvalela sewushumayele kangaka? Uzothini uma uvalela sufakaze kangaka? Uyothini uma uvalela sewuthandaze kangaka? Khona abantu abathandazayo othi uma umuzwe ethandaza uzuthinteka ngaphakathi enhliziyweni ukuthi wazwathandaza usibanibani kwenye inkathi uzizwe ufikelwe ziyinyembezi kanti uthandaza nje amafutha awekho ulingisa abantu abathandazayo. Ake simnxuse uNkulunkulu sithi Nkosi sisize sibuke isibani sethu ukuthi sinawo namafutha uJesu engakabuyi. Anjani amafutha la usebenza khona? Akhona amafutha esibaneni. Ngoba mhlasimbe thina sikwazi njengomzalwane, sikwazi njengomuntu esikhonza naye, kanti lapha emsebenzini uphileke impilo. Akwaziyo wena nokuthi uyakhona. Hlobo, into nje engaziyo emsebenzini la usebenza khona. Into edala lokho ukuphela kwamafutha esibaneni. Iculo lithi khona bayiqala lendlela. Angazi kwakunjani kodwa sebeyingcosana. Bese lithi ngobhekezele. Omakhelwane, uma bebheka akhona namafutha esibaneni sakho. Uzwabesho bethana yazi ngidinga into ethize. Angazi ukuthi ngayithola kanjani. Bese hayi, ungamakhelwane wakho unayo le ukuthi ubani yena. Akangeneki lo hayi lo muntu uyakhola hamba uzoyithola athi hey zwana ngami njengoba ngitshela akangeneki lo.
inkinga amafutha awekho esibaneni. Zisaya kuthenga kwavalwa emnyango ezayilungele zangena naye emshadweni. Mayifika umyeni wethu sisikade hlabelele ethi mhlali buya. Mhlali buya ilebo lethu uyokulungele na. Mayifika umyeni wethu kuzwakathi nanti icilongo likhaya. Mhlasimpe lingakhali icilongo kwenze kulale. Njengalezi zinto bese kufika isikhathi la uvuswa khona uzovuka yini. Kanjani amafutha. Ngathi inkosi ingasiza abazalwane nakulesi sikhathi esiphila kuso. Sihambe sinamafutha esibaneni sethu ngoba ngeke sambona uJesu lona sithi simlindele. Yabona amantombazane ayilinde impela azi kahle ukuthi kunomyeni uyeza kungenzeka afike emini kungenzeka afike ebusuku. Ngoba kwaJuda vele isikhathi somshado kuba sebusuku. Base belingisa laba baphethe ibani kanti ezabo zinamafutha. Sinjani esakho isibani? Akuyibuze lo mbuzo. Sesihamba size isiye emakhaya ukuthi kazi inkosi esami isibani sinjani. Ngisiphethe ngusiphathe. Kodwa sinawo amafutha. Uyaziwa ukuthi uyakholwa. Abanye sebeze bakubiza ngomkhokheli hayi ngoba besho ngoba umkhokheli ngempela. Bayagcona ngoba awuyenzi into okufanele ngabe uyayenza. Inkinga kushoda amafutha esibaneni. Amafutha ayaphela ngenxa yokubukela kwabanye abantu izinto abazenzayo. Uma mhlasimbe kukhona umuntu oshumayela kangcono nami bese ngifuna ukuzenza njengaye ngilingise yena. Ngokweqiniso mina abazalwane ngisinokwe nje ngokwemvelo. Angiyena umuntu owenza izinto ngokusheshsha. Izinto zami ihamba kancane. Kodwa uma sengifuna ukukhophela kwabanye abantu kuzofanele ukuthi ngishintshe indlela engikhuluma ngayo noma ngishumayela ngenze njengako. Uthi omunye ke uya kulodlala ikeyboard uthi yabona mfana bese ngivutha udlala lo msindo uthi ngoba uzwe abanye bedlala lo msindo ababona bevutha banconywa. Useyeka inkambo okufanele ukuthi ngabe uhamba ngayo ancipha amafutha. Ayancipha amafutha mungeze ukumlalela uNkulunkulu. Ayancipha amafutha mungeze ukuhamba njengalokho uNkulunkulu ekudaleni. Kuke kwakhulunywa kwenye indoda kwathiwa gijima ngalawo mandla onawo. Eseyishilo uNkulunkulu athi mina ngisho emndenini wakithi akekho umuntu wakwaba notha asaziwanga lutho asidumile. Wathi qhawe elinamandla gijima ngalamandla onawo. Yawasebenzisa wakha amandla kumkhonzeni uNkulunkulu. Zisaya ukuthenga kwavalwa emnyango. Ngizothi isihlobo sami akuyibuka ukuthi amafutha akhona nesibaneni. Uthi noma uhamba endleleni ngabe usemotini ngabe useteksini uthi kazi inkosi amafutha akhona nesibani. Mangathiwa icilongo liyakhala mangase kwenzeka ingozi ngife lana kazi amafutha akhona nesibani. Ngoba lento yokulingisa abantu ayinakusiza. Sidinga umkhonzo uNkulunkulu ngendlela asibize ngayo. Iqiniso abazalwane ukuthi njengoba silana sibizwanga ngendlela efanayo. Khona omunye ubizwe ngokugula. Khona omunye ubizwe nentshumayelo. Khona omunye wafika evakashile. Wathi yabona-ke la angisasuki ngiyahlala. Sibizwe ngendlela ezahlukene. Kodwa awukuyeke ukubizwa kakho. Awuye enkosini ubuze ukuthi njengoba Nkosi usungibizile sengila amafutha akhona yini. Ngiyakhumbula khona abanye ngeke ngakhonza nabo ey'ndaweni ezahlukene. Ngithe mase ngiyilana abanye babo bangilandela.
bafuna ukuzobona la ngikhonza khona ukuthi njani ngenxa ukuthi le nto engabizwe la yona noma ubizo engibizwe ngalo akusilona olwabo babuyele emuva anjani amafutha esibaneni sakho yiqiniso ukuthi uyehla uyenyuka ubhizi kuyabonakala futhi uma ungekho enkonzweni ukuthi usibani akekho namhlanje kodwa ukho nje amafutha anjani esibaneni sakho noma ukhuluma awubalimazi nabanye abantu khona abanye labona abantu uNkulunkulu ababusisile okwaziyo ukuthi mayibona umuntu osweleyo amqashe ezosebenza kuyena bese beyavumelana ngemali azomholela yona uyethembeka yini ekumholeleni abanye baze beyalela abanye hayi usibani uyabaqasha abantu abasize nosibani banje basiza athi yabongana bethu ngamana ngihlale engasebenzi athi ayikho athi nca ulunge njalo nomsebenzi wakhe ushoda amafutha anjani amafutha esibaneni sakho abanye basemagwinyeni basebenza kahle banikezwe ilungelo lokuthi baqasha abantu emsebenzini kodwa indlela ababaqasha ngayo abantu ayikho ngcwele kushode amafutha ngoba uma amafutha engekho awukwazi ukujulisa uNkulunkulu uma amafutha engekho awukwazi ukumkhoza kahle uNkulunkulu waneliseke nayo enhlizweni naye aneliseke khona abantu abacomplainayo bacomplainiswa yini amafutha awekho esibaneni noma ungamenzela ini ajabule ngesikhathi ajabula ngaso abuya complain uyabona amadoda la amadala obaba bemizi bayebethi ma kunemsebenzi emakhaya ubaba umuzi engasekho sekukhona umfana bese bekhipha ithebeke lapha bebanikeza inyama umuzi bemahasha umfana bethe uyabona wona mfana unesandla futhi uyihlo wayiphana kanje badla inyama bothi mase behambe ethi ngeke sidlala umfana thina kuyini khona lokucabanga ukuthi sincengele inyamana yakhe singaphakathi eswini banjalo abantu ba-complain nathi ekukholweni sinakho ukucomplain usibani ngashumayela ukushumayela kodwa umuntu nake imisebenzi yakhe amafutha awekho esibaneni intombi zathi seyilindile kwadingeka ukuthi zihambe ziyothenga amafutha ebusuku angazi noma zabuya nawe sihlobo sami kungenzeka second chance ungabusayithola akulungisa impilo yakho isikhathi sekhona uyabezwa abantu bafakaza ngempilo zabo ezilungisisile athi omunye ngiyambonga uJesu ngoba ukube ngafa ngalesa sikhathi bengiyokuya esihogweni wena uhlalo uquthise uyitshela ukuthi ungcono akuyibuke hamba esibukweni uyobuka impilo yakho ukuthi njani uma ubuka incwadi yeZaga chapter number 15 verse number 21 khona amazwi lapho athi ubuwula buyintokozo kongenangqondo kepha umuntu oqondileyo uyaqondisa ukuhamba kwakhe yeka ukuphila njengeyiwula ungeyiso isiwula qondisa indlela yakho ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu oqondileyo ekuhambeni kwakhe la unamaphutha khona veza amaphutha akhe isikhathi sekhona ngoba awulazi kusasa lakho uthi linini mhlambe namuhla kungezwakala okunye thi usibani bengigcina ukumbona enkonzweni amafutha engeke esibaneni yena uhamba ngendlela yeyiwula ngoba iyiwula ziyathokoza ngendlela ehamba ngayo isula ngeke uziqondisa endleleni yaso babethi-ke abahlakaniphile bethi akulula ukutshela uhlanya olufaka uthayi indlela okufanele lihambe ngayo uma umuntu eyisula indlela ahamba ngayo uyayibona sengazathi inhle ngeke ukwazi ukutshela ngizothi-ke asilungiseni indlela yethu isikhathi sisekhona ngabe ukulindele yini ukubuya kwenkosi ulindile asivaleke ngevesi number 13 kuya lencwadi ngakho lindani ngokuba anilwazi usuku
nehora. Umzalwane akahlale elindile abe nokwethuka, uthuke ngisho ukhuluma noma uhamba wethuke ngoba ihora awulazi ukuthi liyokufica nini, liyokufica kuphi. La uhamba khona uyibuza ukuthi mangase ngibona umzalwane ngihamba lana, ngase kukhala icilongo ngihamba lana, uJesu uthini? Ngoba uJesu ayikho into esingamfihlela yona. Ake sihlalele silindile bazalwane. Yazi ukulinde njengosuku, yabona nje sibemezela umshado nje. Uma umuntu ewulindele umshado ihambe yothungisa, enze lokho nalokho, ayilinganisa, ayibuke esibukweni, aphinde futhi nangakusasa ayilinga kuze kufike usuku lomshado lokho ingubo eyilinganisa. Ngoba ulindele umshado. Akhohlwe ukuthi ngathi sekusela ama-hour amathathu ahamba emshadweni angayi. Asilindele bazalwane. Asihlalele silindile ngoba ihora asilazi. Ulindele yini? Ma uJesu ebuya namhlanje umlindele noNkulunkulu. Ngoba simazi ukuthi ubuya nini, asimazi ukuthi uzosifica sikuphi. Ulindele. Umulindele. Ulinde nani esandleni? Amafutha akhona yini esibaneni osiphetheyo? Ngoba kusho lutho ukuthi uyakhonza, kusho lutho ukuthi uyasonta. Ukuthi usonta apha kusho lutho, into ebalulekile ukuthi inhliziyo yakho imlindele noJesu. Ngoba uJesu akezile esontweni kodwa uze kulowo muntu nalowo okholwayo. Ukulindela ukubuya kaJesu malingakhala icilongo, suyilungisile le ndaba yakho. Anjani amafutha esibaneni? Anjani amafutha esibaneni sakho? Ukulungela ukubuya kweNkosi. Suyilungisile ni indaba yakho noNkulunkulu na? Uma ungakayilungisi yini oyilindile, uyazazi ukuthi uhamba nini. Uyabuya uJesu. Kuzokwenzeka njengalomfanekiso esifanekisela wona. Kuthi la sekuthiwa nangu uJesu esefikile. Uqala utatazele kutholakala ukuthi wena sonke lesi sikhathi ubuye enkonzweni kodwa ungayili ukuyokhonza, mhlawumbe uphekezela umyeni wakho ukuze abe nesiqinisekiso sokuthi uyakhonza. Mhlawumbe uphekezela unkosikazi wakho ukuze abe nethemba lokuthi umyeni wami uyakhonza. Mhlawumbe uyingane uphekezela abazali ukuthi ukuze bengaboni abazali ukuthi inkonzo amzwani nayo, kungcono ngihambe ngenkonzweni, ngihambe nabo. Injani indlela yakho? Akhona namafutha esibaneni. Uma ekhona othi Nkosi ngiyacela ugcwalise amafutha esibaneni sami, akame ngeenyawo sisale sesikhuleka. Ngoba iqiniso asilwazi usuku lwethu. Iqiniso ukuthi siyamkhonza uNkulunkulu, yonke into esiyenzayo siyenza ngokwazi nangokuhlakanipha kwethu. Kanti mhlasimbe phambi kwaNkulunkulu izibane zethu azinawo amafutha. Haleluya. Ake sivule inhliziyo siye eNkosini sithi Nkosi ngisize, gcwalisa amafutha esibaneni sami. Asiphakamise izandla sikhuleke sithi Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi inkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni, amadimoni angawafuni, nemoya emibi angifuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuba ugcwalise isibani sami ngamafutha ukuze ngihambe ngokwentando yakho. Ngiyacela ubiyele impilo yami uze ungilondoloze nangosuku lokugcina ungivuse kwabafileyo.
uJesu Kristu inkosi. Baba wethu onamandla onke, Baba wenkosi yethu uJesu Kristu, siyibandla lakho simi phambi kobuso bakho Baba wethu ongcwele. Baba sesikhulekile phambi kobuso bakho, siyacela ukuba usigcwalisele amafutha ezibaneni zethu, ngoba ukuhamba kwethu ngokujwayela, ukuhamba kwethu ngengqondo, ukuhamba kwethu ngokwazi akusizana, namanje Nkosi akusisizi. Kodwa into ezosiza ukuba sihambe ngokulalela wena, busisa ibandla lakho Baba wethu ongcwele, ulondoloze, uligcine ezintweni zonke. Hamba nathi Baba wethu ongcwele, kungabikho sazobheka emuva, kodwa sonke sihambe siphikelele phambili ngegama likaJesu Nkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga bazalwane, sifika emaphethelweni enkonzo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi unathi ngezikhathi zonke. So thatha leli thuba ke sibuyisele kumphathi wohlelo Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngenkonzo asiphe yona, siyabonga kakhulu ukukhuluma kwakhe. Haleluya. Ayithemu eyodwa ekhohlwakele before siyemnikelweni kune-musical item. Ngiyacela abazalwane bazosonta umculo beze ngaphambili. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Agama Kosi Yesu Agama